Awuthi-ke ngibone ukuthi uyenza kanjani imali. Uma ngikwazi ukuyihlanganisa le mali, wena uzokwenzani? Nayi-ke le mali ebesiyikhokhile. Zosebenza esitolo sakho njengesisebenzi nje. Kunabantu engizofika nabo mina la ethempelini. Nentombazane nayo izobe inabo. Into ozobe usuyenza-ke wena ukusithandazela sobabili. Cha seningaba nomshado omuhle onempumelelo. Intambo enjena mina ngiyayiqashula. UManjini kodwa waze wayenza into enhle ngokukhethela umkhwenyana omuhle. Hey! Raya, Isigebengu sohlele sisigebengu. Inhliziyo ayiphakelwa ngomsombuluko kuze kube yisonto makugamanxa hora leshagalolunye kuStar Kanya kuphela.